Simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Nginibingelele kwesimanzonzo ukhuza-ke abaculi-ke bamaskandi-ke abaseqophelweni-ke eliphezulu okanye abasebalazweni okuyibona-ke okubukelwa kubona-ke okubalwa khona lapho-ke umthandeni-ke umfo kaManqele kanye naye-ke laphana-ke ukhuzani-ke umfo kaMpungose. Uthi-ke lo mlandeli-ke womculo wamaskandi-ke yekani-ke ukwenza sengathi-ke umculo-ke niwuthwalele uma nenza kanje ningenandaba-ke nabalandeli-ke bawo-ke abanilandelayo. Thena-ke uma ngabe ekhuluma kanje base beyithanda-ke le nkulumo yakhe-ke lo mfo bamncoma ukuthi-ke ngempela-ke indoda-ke emadodeni-ke engathathi hlangothi. Awuyizwele-ke nansi-ke le nkulumo-ke umlandeli kamaskandi-ke echaza kabanzi ukuthi-ke abalandeli-ke noma-ke amaqhawe omculo kamaskandi-ke awanandaba-ke ngempela-ke nabalandeli babo-ke. Into-ke abanendaba nayo-ke imali-ke ukuthi-ke bayithola kanjani. Asiye laphana-ke ezansi comment section mbukeli sizwe uvo lwakho wena ngabe-ke kuthini-ke okwakho ukuphawula mayelana-ke nalo-ke lolu daba. Bezingako-ke mbukeli bengize nazo namhlanje. Siyabonga. Nibanga umaskandi, nibanga ipolitiki and abaculi bakamaskandi msana ukwenza madoda ngathi umculo kamaskandi nawuthwalela msana ukwenza kanjalo. Siyazi ukuthi nize nibelani khona emculweni kamaskandi ngoba nasebenza nawujulukela, msana ukwenza ngathi nathwala ukuze nibe nabalandeli abaningi, msana ukuyenza leyo nto. Yini wena njengomculi kamaskandi ungamkhuzi, ungamkhuzi umlandeli wakho? Ningabakhuza abalandeli benu laba abanilwela kuze kweqa. Why ningabakhuzi? Ngoba ayisizi nalento yokuthanda umculo kamaskandi udlula umuzi kayihlo. Awukwazi ukulwela ikini, ukwazi ukulwela umaskandi, ulwela iqembu lezepolitiki. Why ningabakhuza abalandeli benu? Thi mfowethu, labantu abangithukayo, uma ungithanda ngokweqiniso, angifisi kuze kugcine kuchitheka igazi ngenxa yegama lami, ngicela ubayeke labantu abangithukayo. Yini enzima lapho mfowethu? Uma ungithanda ngokweqiniso, labantu abangithukayo phuma kubo, bayeke. Ngila ngikhona nje yizinhlamba noma ngila ngikhona nje angibekwanga yibo, ngibekwe uNkulunkulu nabakithi. So ngiyakubonga ukuthi uyangithanda, but ngicela ubayeke, bayeke. Why ningabakhuza? Ingoba ninendaba nabo, nithemba ukuthi uma esedutshuliwe uzohambisa isipho lapha, uhambise u-15,000. Yileyo nto eniyithembile, 15,000 yosiza abantu. Nani madoda, sengaze nibizane ngemsini yonyoko, sengaze kusale iy'ntandane kini ngenxa yakho, sengaze kini kuzilwe kube nesililo okukhala leyo nto udutshuliwe, ngoba amaZulu ajatshuliswa ukubona omunye umZulu efile. AmaZulu ayajabula umuntu owumZulu uba umZulu.